bakhona abasekhona kule nto ngeke ngasho ukuthi bawu3 bawu2 ubani kuwe mawuthi ukhona wazi ukuthi cha ephepheni bacula bonke ephepheni khona wazi ukuthi hayi inzuli le yabona cha hayi phela ngabe nginomona mangathiwa ngiboni bakhona hayi bakhona uyabona nje insizwa le yakithi hayi ngoba kuyasezululand hayi bafowethu kumele sibe neqiniso ngizokona cha uduma kahle hayi bafowethu hayi bafowethu uyala hayi bafowethu ngepeni uyalwa umntaka Nkosi ngathi sokudala ungathi uhlala komhlaba uyabona mbukele Perfect TV asinimukele lapha emakhaya sibuyile futhi igama nguShepherd wakaManqele Ngidabuka phathe ebebeni kwahlabisa isigodi namhlanje angazi ngizoqala ngaphi ngiyasindwa ngiphethe ilegend bafethu ngiphethe umuntu osemkatsho bombe endimeni noba nibone ukuthi exclusive interview lena ke ayike sasayibambe njena asisho amaxesha sawaphatha mancane kunolanga kodwa namhlanje bafethu niyabona sifethu ubaba usomnandi asabe njengekhe khole inyosi asikumukele babulanga kwi Perfect TV asibambe ithambo Shepherd Xolisi njalo baba ngiyaphila mfo Manqele kunjani azange ngijabule kanje mfethu jabule mina Nkosi ayi asimuze ukuthi usephathi ngempela uphala hayi mphakathi bathi mshini ukhala ngemali jukebox mantombazane cofa mntwana ilahlile impatho eSoweto angihambi ngiyavaya ngilali ngiyagidla ngidli ngiyagawule ngana ngisheli ngiyadate chilexa baby zileke bathi ikhehle sentweni ezela nami ukukhuluma hayi baba abantu akuthini ubona sikuhlupha kangaka efonini akuthini abantu abacelayo asazi ukuthi senze kanjani nathi hayi sathi ubabulanga somfuko sowayicefoze fike uthini kuwe ukuthi leminyaka usukhona endimeni kodwa khona nabantu namanje futhi hayi ukuthi abantu abadala abantu abasebasha kodwa ubabulanga userelevant hey ngidlulisa ukubonga kakhulu qala kwi Perfect TV mfoko Manqele ukuthi namhlanje ngibe nani uthando abantu abangipha lona isupport abantu abangipha yona senginesikhathi ngisendimeni nami ngingakholwa mangiqhamuka phambi kwabantu indlela abajabula ngayo nemicimbi eminingi nje hayi akujwayelekile usomnandi engabe bikho ngoba vele futhi kusuka kunespice esishodayo lapho maye ngekho usomnandi ngoba kuningi kakhulu engicabanga ukuthi ngihluke ngakho kumaciko akhona kungijabulisa kakhulu nami futhi ngenza sure abantu ukuthi ngiyabathanda futhi kumele ngibanike imenu abantu abayifunayo is either ngiphambi kwestage ngiyaperforma noma ngingena e-studio ngibhala umculo wami funeka abantu ngibanike lokho kuyikho ngenza sure ngizipha isikhathi ngihlale ngedwa ngibuka umhlaba nokugcwala kwawo ukuthi kwenzakalani ezweni nami ngihambe nesikhathi ngiyazi usuthintile ukuthi khona owenza ngakho uhluke komaskandi sadofika lapho khona oba ngisho ukuthi khona abantu abasebasha khona abanye umaskandi mhlawumbe ovele wawuthanda ngopopale yangoma yakho leyana ovele waqala lapha athi mina hayi lo baba ngishayela kamnandi awubakithi awumqalele lapha emuva mangaka ama-album asekhona indlela engihambile angikhulume kanje le ndaba i-album yami yokuqala Shepherd eka-1994 isihloko sayo ithi izindaba kwakusaliwa kakhulu phakathi kwamaqembu ezepolitiki ezombusazwe phakathi ko-ANC no-IFP kangangokuba ingoma yayithi zingiphethe kabile izindaba engihlale ngizizwe emsakazweni maye ziyashaqisa awushayisa uvalo kwakunaleso simo esinjalo nganyamalala ke 95 96 97 kusho ukuthi kasithatheke isibale nawe ukuthi from 98 kuze kube manje 2021 njengoba namhlanje siku 2022 nakhona ngiyibhizinisi album entsha mangaka ama-album waphela baba wona 39 yep 2000 1 and 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 25 plus naleya 26 ngicela ufake enye khona lapha ibula yangicela ikhampani yathi icela ngenze record ka2 ngonyaka lapha engenza khona usomnandi i-album yakhona kwakwe gospel nayo bayithanda kakhulu abantu 28 28 ama-album ami
Hayibo. Delicious. Hayi delicious ngaphela. Delicious. Ngiyazi ama-album kumculi afana nezingane zakhe. Kunjalo. Ngeke ukwazi ukwahlukanisa. Likhulu le. Likhulu le. Kodwa ikhona siqale nje kule eyakufaka kubantu owaziyo njengoba waqala ngale yaqala ngo-94. Yebo. Until kuze 2022 ikhona le owaziyo ukuthi uze kuwe sazi somdelicious iyona yiphi eqala ungena kubantu uthi ayichale ifikile ke le. Ya ngizoyicoca kanje indaba yami. Vele uhlelo lakho lo. Ya izindaba ngazenza eGeminal Sound. Kusho ukuthi umalume wami uMusa Shabalala uyena wangigqugquzela kakhulu ngokungifaka emculweni naleyo album yokuqala eyayiproducewa uye. Kwase kuthi ke ngo98 ngasebenza kwi-VMP. Kwi-VMP ngenze impunyela ngo98, ngenza impucuko ngo99, ngenza izibiliboco ngo2000. Ngo2001 ngenza imiyalo. Shuthi ngenze 4 album. VMP. Yeah. Ngasuka ku-VMP ngazojoyina ingane zoma. Ingane zoma ngajoyina 2002. Lapho engafike ngashaya khona uqhunzu mehlo awuqhumi kade ngangibona. Awuqhunzu mehlo awuqhumi kade ngangibona. Suka lo mamuzeli ngilingile. Suka lo mamuzeli bunjwa loqobo. Ngo-2002 uqhunzu mehlo, ngo-2003 ngenza isinqanda mathe. Ngo-2004 ngenza umakabongwe. Shuthi kwingane zoma 3 album. Ngasuka lapho ngase ngijoyina uBula Music. Kwabula ngaqala ngepen nepaper 2005. Ilapho kwaqala khona mbukele ekhaya kwasangitwele ezantsi ngesizulu. Kwaqala ukukhanya ngoba iBula yayinamandla kakhulu ukupromote umculo. Waqala lapho uThokozani Langa ukuzithola osowetheni bebhala ngaye. Wonke amaphepha ongasuwacabange awesizulu awesilungu oDaily Sun ngamningi na kwi-TV ngendlela iBula ephusha ngayo Big Boy Mlangeni ubaba uSalala ngithi ngathi ngalala ngokuthula no baba uTshepo Nzimande insizwe zazingiphethe zingibambe kanje zikhuthele zibuza kulabantu abasebenzayo every Monday eBula kune meeting usuwenzeni ngoThokozani Langa ngoba abantu kufanele bangaphatha ama-artist bawaphathele ukudlala. I-artist iyasetshenzwa kuya-check ukuthi iphume nini ephepheni e-TV igcine nini emsakazweni idlala nini. Izinto engangiyifunda kwaBula ngibuka zenzeka. Ngangiqala ukuthengisa kwipen nepaper ngaphezulu ka-10,000 copies. La ngaqala khona ukubona ukuthi ngathi kuyaphi kubhekephi. Ngabuya ngo-2006 ngathi lishonile ilanga. Yabo bangithi lishonile ilanga yaqala yaphelela ko-19,000 copies. Nganominate kuma-SAMA. Ya ngabuya ngo-2007 ngathi phuma kimi ngafike ngalishaya-ke ikhanda. Wemzukulu kaPeter Joshua uphume kimi. Wemdala Bob Mala umqeke wenabo. Wena kudala uthatha amashansi wawufuna ukufana noLionel Rich umculi waseMelika. Wawukunda iFishtain wena wawuzenza bani. Amanqoko nobuciko kwakumlandi. Kubhalwa ingoma kujulwa ngayo yonke indlela ngoba mawulalela hayi akunanhlamba la kodwa kubekwa nje into emnandi nje ngokukhulu ulimi uselapha ayidlalanga u19 minutes njalo la ngoma. No 11 minutes yasedlalela bona kodwa njalo iyayiugadla unomntalapho phakathi kodwa futhi nje kahle futhi ngabuya 2008 ngathi wawuthini ayilapho wawungathi khona umoya ongene ngoba kwaba ama-hit order. Uyabona uphuma kimi cishe ama-sales akhona afika ku-100,000 copies. Ayikho ingoma eyadayisa njengophuma kimi kusomnandi. Ngabuya ngathi wawuthini awubakhumbuze phela ukuthi iphuma kimi onamaphi ama-hit song. Yalo mhlophe odlilanga wobulezi yandaba uthando liyachitheka wema womila ngishela itshitshe elikhuza impisi uthando liyachitheka wema hey wamshela umthanda usujikile manje udlala ngaye wena wamthatha umthanda
umshayelani umhluphelani amagama ashisayo mfowethu laqhuma ikhandi yathi more than 50,000 copies. Ngabuya ngathi inganekwane 2009. Hayi inganekwane neminyaka emingaki waze waguguncane nomnyaka wazi ukuthi ibhesi ayishawo bani lapho ayishawo Ndidane. Hayi phela insizwa ungayidlela amandla sekuxoxa njengoba kunjalo leyo bhesi nje oyivumayo Ndidane yayishaya nothi umzala wakhe yibaba beshaya leyo bhesi bese nje encane noSibongiseni bengena ngalamaphathi amancane kulowo mvumo nje awu ngoba kwabe kwamnandi ezweni. Awawulwa waphinde kwanjalo amagolide aqathaka ngeza ngo-2010 isithanda ifamily walokhu ukhalile zithema zithi ngo-2011 kuzo protection order nobani yasiqala-ke igciwane leli lokulimaza umculo ipiracy yini nani zaqala kodwa kwaye kwamnandi ezweni neza njalo-ke ilo ngiyibambile-ke hayi namanje akubuhlungu undawo angisabi lutho futhi angishawa livalo ngiyamhlonipha wonke umuntu osendimeni futhi kakhulu amagalelo abafowethu abancane ngiyabahlonipha ngiyabathanda ngiyawuncoma umsebenzi wabo kodwa nami nje ngikhona la ngendlela yami nje. Hayi cha uqinisile uyabona bafethu ngoba ngithe emakhaya ngisenengqwele ingqwele endala zinetha phela injena lento weShepherd hayi kabi umfana naye ukhuluma kokufana okulingana naye nobhuti akhuluma ukabhuti okulingana naye nobaba akhuluma ukababa okulingana naye yonke impilo ineyigaba nentombi itshitshi likhuluma kobutshitshi alikhuluma ezobuqhikiza ngoba alikwazi okwenzeka emaqhikizeni neqhikiza likhuluma lobuqhikiza nomakoti akhuluma ubukoti nomama akhuluma umama nogogo akhuluma ubugogo impilo ineyigaba nami-ke ngikhuluma okwesigaba engikuso negaba zonke engidlule kuzona ngoba before mhlambe ngibe ubaba ngaqala eBhungwini ngashela ngaqonywa ngavakasha eKhweni ngabekwe emva kwesivalo ngadla kamnandi amakheke ngafihlwa kwathiwa ngingakhohleli ngibamba isisoka manje-ke lezi zinto angizeqanga idebhisi zempilo ngizazi zonke ne-album ongayikhipha angahamba kahle esitolo uyakwazi lokho uyabona so kufuneka yonke impilo uyiqonde yonke indawo ukuthi ukusiphi isigaba udlulephi ubonani kwenzakalani uselapho usivula nini isikole sothando nesesisoka ukuthi ngisho umuziki wakho siyawazi ukuthi ngivula izandla namanje ngithi abantu abasondele eduze kwami ngoba kuphila kumina kukumina hayi ukuwena ngaphela babulala ngoba ngisho ngiyibona intombi ngithi awu nkosazana emhlophe egeza ngenhla mina ngiphuze ngezansi ngeke ngibuze ukuthi uyathandani ithi yebo ngiyathanda uthanda kwabanisho ngithi kodwa kwabonge nje inkosi yami noma uvuka khulu kudele njengenyamazane ngisho ukuthi kube yimina awu bengiyokhuza u-amen osephakameni noma bengiyoshaya isiphambano saseRoma kumakhatholika ayazala ngenkotha hayi kuphila egazini nje igospel uyiyeka kanjani igospel ikhona ngakhuliswa ugogo intombi yasemachunwini ekhaya siZayoni ngokwasekhaya nayo ikhona kumina liyavula nje neBhayibheli ngendlela efanele akukho ngakutholi ngiyo yonke into 28 album uswashayile mhlawumbe lapha 28 album ufike waqala usekuleya generation endala kunjalo ukhipha album ngo94 yebo ngiyanisho kwakuyileya generation endala kodwa wanamathisele epenini wawushaya umusic kunjalo weza kule generation yenu ngoba uBhekumuzi Luthuli Ndidane Hipova uyokhansela yonke lo generation ophuza bonke lapho kumanje sewukhona le generation entsha manje yonke labakhona endimeni yini lena kuyini le kubabulanga ukuthi ehlezi irrelevant namanje bayazi ukuthi ubabulanga
mayikhiphile khona basakhazayo. Uyazi khona into engeke ngiyiqhenye ngayo ngijabule ngithi mangishaya uphuma kimi ayikho insizwe yayingekho njengoba ubala nje kukhona khansela kukhona Bhekumuzi kukhona Mqhumeni kukhona Mtshengiseni kukhona yonke insizwe ezinamandla kodwa ihithi ngayishaya kunjalo angiyishaya ihithi kuthiwa ayikhona ababengasekho cha zonke insizwe ayiphelele namanje ngishaya amasama ziphelele insizwe uyabona ukuthi into yami ihamba kanjani no asiyixoxe ngiyajabula ithuba engiliphiwa Perfect TV inobizo lento singahlabelela nje omunye uzwe isihosho mangicula no isihosho khona lento ephila la kumina khona lo muntu okhuluma ngaphakathi khona lo muntu ophila kumina ngomunye uThokozani mangekho stage oyihloniphelayo nje ongeke umcabangele lutho mase ngiphambi kwabantu ngomunye uThokozani futhi mangabe sengicula e-studio uyabona abanye beze bezothi ngoba lelizwa likho mawuxoxa liphuma kanjani e-studio na uyabona engisho uthando kakhulu lomsebenzi nesiphiwo ngoba ungacula kahle kwesinye isikhathi kodwa uthola uNkulunkulu awuphiwe lento ukuthi uzothi mawuyikhipha ifike ithinta umuntu into ayisuke deep down ngaphakathi into oyikhipha emlonyeni ikhiphe ngendlela ukuthi umuntu mayilalela ifike nakuyena ngalomuzwa wena okuwona mnikazi wengoma uyayizwa indaba ngoba mangabe kunyakaza nje indebe zomlomo nakumuntu uyobhekalela njenganaki kodwa lento mayiphuma ngaphakathi uyicula nakumuntu ifike imlimaze ihlale noma ingeke ilimaze abantu bonke akekho umuntu othandwa abantu bonke emculweni kusho ukuthi ngabe unethu release album kuphela amashalofu cha umuntu nabantu abathile khona uhlobo lwabantu abazipha isikhathi balalela umculo khona abantu abaphiliswa umculo nesiguli esisesibhedlela masizwe ingoma siphakamisa ikhanda nomuntu ohlukumezekile othandweni uyazi ifeme wa love kulezi insuku inenkinga eziningi abanye bayaliwa abanye kwenzakalani kuneyinkinga kufanele selaphe lonke uhlobo kuhlakazeka imindeni kuhlukana imishado kwenzekala yonke thina njengabaculi asingenelele kizo zonke lezo sibabe laphi iphela lento ukuthi umuntu mayaliwe intombi adubule agwaze enzeni asiqede lokho kodwa ngengoma singenelele kamnandi umuntu ezothi wakhuluma umuntu bengisathi ngizokwenza into nje angisakwazi nayi ingoma iyangikhuza uyayibona indaba ngileyo nto nje mina umculo ngiyawuthanda ngiyawuhlonipha ayikho futhi into engiyithanda njengomculo mawufuna ukudla isikhathi sami ungiphazamise emculweni angeke ngikhethe ukuhlala ngedwa yabona kulezi insuku nje ngise-studio yabona ingakho ngihlelela ngishaya umoya ngiyathula ngibuka ulwandle khona lephuma ingoma uthasaphuma ingoma noma kanjani usungitshotshelile ukuthi usebenze nobani ngiyasaba mbukeli ngibuyisa umanana ngibuyisa isayoni uthula 17,000 hayi wanquma kakhulu endibeni ngaleyo ngiphethe awuthi ngixoxelele ngiphethe umfo wama9 isayoni sami umfundisi ngiphethe face to face igosi umfana wakhe Lundi ngiphethe itholele Ndidane kodwa ngisume ay ngiphethe itholele Ndidane umfana omncane ngiphethe legend uSisikhanyo Maphumulo yebo uzongenzani hayi ngeke hayi njalo ukuthi umuntu ubizwa ngoba umthanda uyubheka ukuthi engomeni ubani ofitha kule ngoma akhona abantu abangayibheki ufictureisha umuntu nje ngoba ufisa akhambi kanjalo bheka ukuthi ikhona ingoma akangafitha kiyo usibanibani bonke labantu banengoma abafitha kuzona hayi ukuthi ngibalande nje uyabona mina futhi ngizosho nje angisabi akekho umculo enginezucula naye kodwa mayingakafiki ingoma okweyakhe engizomfaka kuyona ayikafiki engingakabafaki nje angizondi umuntu ngithanda lonke ibandla ngithanda yonke igenge ayikafiki ingoma yakhe wonke umculi ngizosebenza naye wonke umuntu osendimeni ngiyamthanda ngiyamhlonipha uzwile mbukelo Perfect TV uze la kokuqala ukuthi ubabulanga usebenza noba e-studio futhi nomsebenzi wakhe sokuphathela khona la selapho babulanga ufike endimeni awene awumunye wemntalapha emkhulu ongene izipho ezinkulu leyana nobaba uBhekumuzi hayi inqwele yami inqwele leya ngiyayisalutha hayi ngisalutha
ngisalutha iliba lakhe, ngisalutha idlinza lakhe, ngisalutha umaqumbu wonke, ngisalutha umuzwa kwaMshibe wonke, ngisalutha bonke omadlanduna oluthuli ngokuzalwa kwaleli yaqhawe elaba isibonelo esihle kumina. Ingakho ubona isigqoko ngithi kusibuyisele eceleni indlela engihlonipha ngayo. Akekho kumina umuntu oyofana noBhekumuzi Luthuli, oyofana noSandile, akekho oyofana noMabhluku kaMlingani, ngoba loya muntu naye ethe qekelele impela. Ziningi izinto zikhona kodwa le nsizwa into yayo yayithe qekelela. Mina ke uyena gobela wami, uyena wangithwasisa umnewethu, uyena umuntu engamthanda ngoba mina ngangiyithandela umgcobanyawo. Kodwa ngokufika kwale yansizwa kamnewethu ayiwangithumba ngothando, ngayithanda le. That's why namanje mawungangibuka ngihamba enyathelweni zakhe angifuni ukuba mdibi munye nabantu, ngikudle eceleni namanje. That's why ngihlale ngikhona ngoba into yami phela ayifani neyabantu. Nayo ke inkinga singabeka imali ihlukile, uzothola islow jam, uzothola ingoma yegospel, uzothola ingoma yehawu la ukuthi ukhona la emsizweni ngoba naba simrobi ihouse aliphatha sabukela sashaya izigzethi singena zushaya. Uyabona yonke into ikhona, ingoma esokeshelayo, ingoma yothando, kukhona konke ngoba mawubhala kufuneka abantu bafake ndawonye kanje mangabe umculo. Manje ke hey mawuthinta igama lalo yamuntu hayi ngiyasalutha kwamaphumulo. Cha le kwawukuthi phela inkunzi noma incane nayibhonga ihlaba iduli ibona ukuthi kwendala isangafika kodwa kamnandi hayi kabi. Futhi ke mawuthinta umntalapho weshephathi hayi mina ngisho namanje angisabi umuntu. Umntalapho akekho ngabamba ngoba indaba yami nje mina ngayishintsha ngayifaka isilungu lento, ngenza research mangizokushaya. Ngifuna ukubona ukuthi ujabulaphi, wenzani, ngasikhathi sini, nobani. Futhi angisheshi, ngiqale ngiqoqa information nje, ngiyibeke ndawonye, ngibuka uTozi nje. Angitatazeleli mina mangizokubamba. Namanje angisabi umuntu mina ngomntalapho. Akekho engimesabayo bheka. Bangathiwa ngimbamba umfana, akubamba mina kube kuncane indawo. Kodwa ke mawumuntu uyakhula uthi hayi awuthi ngishiyela abanye. Kodwa namanje akekho umuntu engimesabayo. Mangathi asake ngibuke nje ingane ngithi hayi. Kodwa mina ngisabi umuntu ngoba ngiyaqoqa mina ngibeke. Ngiqoqe ngibeke mangibuya kanti phela mina ngahlala ngashaya ingungu mina. Lapho kwakuthiwa ngiyelisika iqatha elithile ngiyalahla phu. Uthimeze zishaya ingungu intombi nensizwe emakhaya sikhula sabafana. Manje mawuza ngishaya ingungu udlule la kuphoxona khona uzobamba kanjani kimi mbhemu? Ayingeke kakhulu ukuthi ubamba ngoba nengungu lesikhuluma ngayo omnyakazi ukuthi silwane sini. Sekufana nokuthi ngikhuluma isiPhuthukezi nje. Bangikhuluma ngengungu. Sibathukile. Buya uMandlanduna wangena kugcwenza futhi. Hey kade ngibamba ngimanxeba. Hayi subanxeba kuze emjwayedwa. Umngani wami undingalo efike ekhaya kube mnandi. Impela ayimanhlangene. Kodwa ke into zomsizo. Mawuyinsizwa kufanele udlule kuyigigaba ethile nethile. Kwajika ke ngendlela okwajika ngayo. Kodwa futhi nakhona ngimsulo akukho la ngaye ngamjikela khona umfowethu. Noma ngeke ngiyikhave ngabe ngathi ngiyazikhava. Kulungile nje kunje ilungile nje kumnandi nansi ingane siyasebenza iyangazi nguyise. Uyabona ikhona lento eyitshelayo ngaphakathi ukuthi hey ubaba lo ene ngifuna ukusho ziyangihlonipha ingane zendidane kakhulu noma zingibonaphi ziza kumina ubaba. Even ingane kaBhekumuzi uMandlanduna yimina lo ayifaka e-studio. Usuyohlaziyela mhlaziye oyimele ukuthi konke lokho kusho ukuthini. Wazi washaya i-best newcomer kuma-SATMA. Esebenza nami uMandlanduna uthi manje zonke ingane zabafowethu zabanewethu ziyangithanda. Iqiniso uJehova uyazembulela ngami. Wena noma ungathini uthini kodwa yena uNkulunkulu uyabembulela abantwana ukuthi ubaba wethu lo. Hayi washaya lapho. Washaya. Uselapho awugcinanga futhi ukuthi uyiqulele wena. Ube wedwa ukuthi hayi
ngoba mhlawumbe kwagqikazi mina engifuna ukwazi olundi ngapha phesha othukela ukwazile ukulanda abantu abafana nokhwele ebhasini ungabaqhubeka ubasho ubonakele obongani Maduna amalinda abafana bakwaNongoma umfoka Cebekhulu abafana bakwaDladla abantu abafike ngami emculweni omthakathi umfoka Langa ngabala ngithini inqwaba baningaba abaculi abafike ngesandla sami namanje ukhwele ebhasini sahlonishwa noma kanjani ngenxa kasomnandi manje ikhona lento lena kodwa kuwe ngalimala futhi lapha ngoba leyansizwa ngase ngifundise ukhwele ebhasini ama-baking ngasomnandi okungajwayelekile ukuthi umuntu ocula lolu hlobo likaMaskandi azokwazi ukubheka ngapha ngoba ngapha sibheka ngenye indlela asebenzisa u2 no1 ngapha sikhanda umvumo into ehlangene kunemfihlo kunesecret yakhona ngapha that's why abanye esinabo kuloshuno clever sobiza kanjalo loshuno kaMadlanduna kabhuti uBhekumuzi hayi ushuno clever asibaningi uyenyukela kunzima kumele ubhale that's why ubona singebaningi sibancane kakhulu mawubheka nje sinoshumi sinoZanefa sinalo mfana lo umfowabo Dumakude uMasinga lo wale Msinga asibaningi ngoba uyenyukela kunzima kufanele ubhale ithi ingoma lapha bhala baba ithi ingoma kube nama-backing okuqala kube nama-backing esibili indaba yakho uyixoxe izwakale uba nesiqalo i-introduction ube nendaba ube nesiphetho uyabona ithi indaba ngixoxe akushiyo nje ichorus elilodwa ukuthi ngihambile ngafika eThekwini ne-backing isho into yodwa kuyakhulunywa ngapha kuyaxoxwa ngapha kodwa umvungo wakho sine kuhlanganise uyimfihlo ngeke ngisho la yazi uselapho uthintekile ngokudlula emhlabeni kwababa wejalo ukushaya imvungo kuwe ubaba ubani lodlulile lo lo bengisebenza naye aphinda adlala isiginci unothi umfoka Ntuli umfoka Mbila wakosa awu madoda ake uthi ubani umuntu osho kanjena bese bese efaka inongo angithi kwakukhulela ebusizweni ngoba ungathola isimanga mfoka Manxele Shepherd lo muntu le nto wayengayirehearse besinede sesenza imvumo angene ngale avela asho lezi zinto zakuthi uyithathaphi azisho okwangijabulisa nabanye omaskandi bamlanda nakibo washo ngoba into yomculi njalo mayinhle esho nakubona okuhlukile futhi okungefani nakakusho kumina salimala kakhulu kodwa ke umfoka Ntuli unothi akukho singakwenza sengathi nje umoya wakhe ungaphumula ngokuthula hayi umfoka Silima loyana washo njalo ethi hayi mina ngizalo Silima isithuthu malala nezibuko njalo umvungo wakhe uselapho sekubaculi sibalele sithatha lapha kumnandi sixoxa napa bulanga ngoba sixoxa nengqwele endala esithathi lapha ngesikhathi umculo usekhona ngempela yini lena emculweni manje kwenzakalani emculweni awusafani nalo yaqala qala manje mina mangingadlala ingoma yakho ngo-21 sengayidlala ibe ngathi manje sengadlala ingoma eNdidane manje mina ngisengakhetha ukudlala ingoma kaMgqumeni kunokudlala ezekhona manje mhlawumbe bayedwa noma u2 manje abasenza lo amaskandi lo kade usho ukuthi mangifuna ukuyikhunga ngizoyeka mangifuna mhlawumbe ngifeyilile esikoleni ngizobhugumeza ukuthi ngenze ngo awusekho lo yamsoco amaskandi mangingena umaskandi ufuna into kanje awungisize nanku umyalezo wami uyaphuthuma awungisize mzala wami ngabe ngibhala incwadi encane manje ngeswela imvilophu awungisize somgazi umuphinda umbona futhi unontsikelelo umtshela ukuthi ngicela ngifonele umuphinda umbona unontsikelelo umtshela ukuthi ngicela ngithinte nansi inamba yami 91047 ngolo ngiphinde uyabona ngathi ngiselapha ngathi ingoma uzoyikhipha njalo le ngathi intshasha angithi wezwe uye kumgqumeni athi bantu bakwaNdlovu nithatha into ngishela abafazi bethu nizibiza ngogatsheni uyilalele le ngoma mfowethu ngidlule siye kugcwensa
malo baba ngihlangabezeni sengikhethile indlela zakini abanini phila kabuhlungu sengisibonelo sokuhlupheka emhlabeni. Khona lento ekuthiwa imelody. Uzwile ngiqala kubhekumuzi. Imelody indlela othi mawubeka amagama akho inkulumo yakho ngendlela imelody indlela osho ngayo awusho noma kanjani. That's why ingoma ithi indala kube ngathi intsha ilento imelody ayiphuphi. Imelody ihlala imile ukuthi ingoma yaculwa kanjani ngayiphi imelody. Uyabona imelody lendlela osho ngayo enaleyo nto eshinto kumuntu. Njengoba ungizwa la ngiqale khona kulithuli ngazokutshela kumgqumeni ngengoma ethi bantu bakwaNdlovu ngeza kwindidane mayithi ngihlangabezeni mayo nobaba lento indlela ebhaleke ngayo ibisilekelelwa imelody ukuthi indlela oyicula ngayo uyicula ngayiphi indlela. Manje mawuzocula noma ungabhala kodwa mawucula into engena melody ayizomthinta umuntu. Angifuni ukuthi njengamanje kwenzakalana omunye uzoba ngabona ngathi ngiyaxeka hayi lokho akubonayo nje lokho kubonayo nawe mfowethu Duyaza nomlalela akakubonayo ekhaya nakakuzwayo khona lento engasekho. Khona lomsoco olahlekile khona ubizo olungasekho. Uyabona ukuthi hayi siyahlabelela sonke siyacula kodwa khona lento elahlekile angifuni ukuyichaza naye umlaleli uyayazi ekhaya ngoba mayishiwe mina ukuze ngilandele inhlamba tata kodwa vele ngonhlamba kazimile kube ziyamila ngaba ngasabonakala usemnandi so delicious namanje ngiyishaya iSATMA hayi kwanyela abantu nabe abantu benyela bethi hayi lamaSATMA ayakwazela ithi nje ingoma Thokazani Langa-ukutalabhana nakodwa muhambile westwaba baspenye mandeni stwaba sasale mandeni komuzi kababa mina ngimkhumbule sekuthi angiyeke umnyango ngiphume erufini mina ngimkhumbule sekuthi angiyeke umnyango ngiphume erufini phezulu thatha isixubho umshanela umgwaqo ngiyongena eThekwini. Hayi iyo loyizwayo lento uyazi ikhala lulu ukhozi lona nililalelayo ngonke ama radio station uyayazi iyo leshaya abantu ngoba ile yanto ukuthi mawukhumbula umuntu othandweni uba crazy ungazi wenzene engathi umqondo uyaphambana iyo le bashayile isidwaba isiyalo inkulumo enomsoco enzima ekhuluma ngomakoti oganile kwathethwa idlozi kwabongelwa kwathiwa namhlanje silethe ingane kwabani yabukelwa ingane abasemzini kwathiwa nangu umakoti engena bangabe lo makoti esemuka ehamba emzini isidwaba sesiphenye emandeni kodwa ngelanga lokufa fanele abuye ezongcwetshwa la ngoba noma engayapi umakoti wala inkulumo edlula le yipi asezukhuluma manje izinto eziyala abantu yiyo vele kushayayo wena ongayazi yiyo yenza ukuthi ngithatha isama amajaji mayelalela eza ukuthi lo muntu ukukhuluma inkulumo ebalekile namanje futhi abobhasopa ngoba ngiyabhala ngizolishaya ikhanda babe ngabhekana yebo ngoba ngiyabhala okuhlukile okungefani nalokho abakulalelayo angibhala kwamaqoqo angiculeli uFacebook angiculeli uSocial media ngicula ingoma evulekile ehamba iyojubalala izingene ijubalala idlula iAfrika iyongena phesheya ilalele khona manje ke kwenziwa ucwaningo ukuthi amazwe alalela uSomnandi maningi kakhulu manje mawakwazi lokho wena ubuka leli iqoqwana la social media ngisazokukhathaza kakhulu umfowandwando nje mntuba usazokhathala ngathi ngithatha indondo yabantu usazokhathala usemncane ngafike engakazalwa ngikukhulumayo okunye akakwazi kuyamdida uyaqala manje uyabona ngoba ngempela mangozange ushayele uqonywe ube insizwa uphathe ihawu ungene eviyweni khona kuzoshoda phela sicula umculo wesintu la siculela abantu bakwaZulu sivuselela amasiko sivuselela umsoco wobunsizwa sivuselela umsoco waselawini wothando namanje nangesimanje ngiyangena mina khona nangesimanje akukho la ngiswelakale khona yiko ngikwazi ukuhamba nabafowethu kanje uselapho uzubone futhi uthi labalandeli bona laba khona ku social media bangamaxolo
suka umanje sokumbuso amaciko Akho-ke. ubabulanga lapha Yeah. ibona ejabula ukuthi hayi umcimbi uwenzile Kuthiwa buya, futhi buya. kanti ubani othi futhi ku social media uwine kanjani Ngitsheleke uyabona uyabona hayi awuzo baba siyazi uvusile ikhala number 4 ekhaya kunjalo hayi kakhulu. abanye la emculweni sebeningi into ebeyinakayo uganele futhi ubabulanga Hayi kakhulu abakoti nje abangena ngesinqindi zawushaya impela babili hayi amabasi nomanqulunga zawushaya impela emini libalele kubheka umchunu nolanga impela kanti lokhu kuyisifundo nabo awucula basekhona endimeni ukuthi ikhaya libalulekile hayi futhi ke mina ke hayi cishe nje mhlambe ngisho mhlambe umculi mhlambe ngabe uqala noma ngabe wesingaki owaqala ukuhlala ekhaya hayi mhlambe hayi ngoba cishe manje iminyaka yevile emashumi amabili ngakhetha nje ukubuya eGoli ngazohlala ekhaya uphuma ngoba ngiyemsebenzini ngibuye ngihlalele emzini kababa ngumculi nje ohlala ekhaya kodwa ungenankinga futhi sike sabalula okhwele ebhasini bonakele ngabe namanje bakhona nabasengaphansi kwabusomnandi no angisadingi umculo ozoba ngaphansi kwesomnandi isizathu naso ngesikhathi umculo usulimala sekwehla ama-sales ukuthengwa komculo ngisaba lento esikhuliswe Shepherd ngokusaba ihlazo angithandi ubona abantu abanye bebhalwa kwabe emaphepheni thubani udla imali kabani ushiya izinto ezingekho udla imali yiphi ubani othenga umculo ngoba umculo awusathengwa nalabantu ongababona bethuka abantu abawuthenga umculo mina ngiyabatshela abawuthenga ufakazi walokho nanke engiushoyo kwi-Perfect TV wagcina nini uzokuthiwa umculo lomaskandi ushaya i-gold disc akukhulunywa ayikho hayi umculo awungaskipha baba umculo awungakukhuluma umculo awungakuthuka umuntu umculo ukungena esitolo uthenga i-CD noma online uthenga ingoma uphakame lapho umculo uyabona ikhona into engangithanda kumfoka Molo abantu ababefuna ukungena indaba zabaculi wayemdala lo yabhuti hayi wayemtshela umuntu mayethu ufika nje ngengqondo zokuthi uzothe lokho kuThokozani Langa kuthi kuwe athi watshelwa uye ukuthi usho kimi wakuxoxela ethi lalela la ongena esitolo uthenga i-CD oyithandayo umsebenzi wakhe loyo hayi ukhuluma indaba okungezona ezakhe nathi asikhuluma indaba zabafowethu la abasebenza khona nathi asifuna abantu bengenelele kakhulu emsebenzini wethu mawusebenza ukhanda amakhandlela efemini noma wenzani noma usebenza kuphi bhekana nalo msebenzi ingoma oyithandayo ukhipha imali uyithenga musungena emsebenzini wethu abantu angazi umculo noma kungahlonipheki yini abantu befuna ukwazi deep down ngabaculi uze kweqa hayi leyo nto ayifuneki nathi laba asebenza khona sifuna ukwazi kodwa siculela bona ukuthi sibelaphe hayi ukuthi befuna ukwazi ngathi kuze kwedlulele siya understand basithanda kodwa basithande ngendlela nangokusihlonipha hayi ngokufuna ukwazi into zethu ngoba singabantu nathi ngeke siphelele ngisho sibaye naphelele zonke kumnomzana no 100% uyogcina khona la ijuice awukho umuntu ngoba nawe unawo manje uyabona kufuneka abantu baqonde bakheke abantu impela yebo kwenzakalani ngomroza zange wamsiza masiphuma lapha kuyimabala noise ngambona ukuthi umfowethu usemncane phela yena kuphela ulayini ukuthi uzokwenza njani ngamlekelela ngathi ayamlekelela hayi futhi kahle mase siqedile kumlekelela kwakhona abanye abavela abamsizayo bamthatha hayi ngenxabano namanje ungifonela nawe and then siyakhuluma mayefuna usizo ngumsize ingane yami nje ubaba siphila nje kamnandi naye ngoba ngaba naleyo nto ukuthi ingane esebenze kangaka umndozo nomlando onzima umaskandi oqala wahlukanisa unyaka uthanda ungathandi uyabona ngizubuhlungu ngaye futhi ngizosho nje ngithi umhlaba uyalingana nejozini bambukelela lo yamuntu iqiniso nje mawungayithola isupport la uhleli khona hayi kuyoba nje kwafuneka abantu bakomhlaba uyalingana nasejozini umroza zonke indawo zakhele umkhanya kude wonke uyisukumele into kaMroza kakhulu kodwa ke hayi kwaba njena nje kulungile ke kodwa bakhona sibonga ukuthi bakhona abantu abafana nawe babulanga ubone ukuthi leli ciko leli ngeke likwazi ukushona phansi ukhona khona indima ongayidlala kunjalo zingaki indondo
idlala ingane egcekeni ngapha hayi sengizokwakha indlazi manje ngangihleka abantu angiphiwanga angisukela umuntu othanda ukuchoma cha uthi ngiyazazi nami kodwa awukho asazi mina ngangibuka nje bekhuluma abantu khona abanye babekhuluma nangenkinga yethu nogcwenza bethi hayi uthi lona omunye inkosi yami indoda akanazi ngithi ukungazi kufana bonabo manje mina ngicabanga ukuthi kuyisama akekho umaskandi onendondo njengothokozani Langa mhlambe umuntu engicabanga ukuthi angangilandela eduze ubhuti umne wethu uphuze chemist umnyanto ngoba mina cishe ezami zu 8 ngikhuluma ngesama SATMA inqwaba khona ezama album khona ezama DVD amantshontsho inqwaba eMaritzburg intsha ebukela uThokozani Langa engayiwinela lo olundi ngihlonishwa masipala iZululand ilocal ulundi masipala angazi into nje alukho uhlobo olungekho ngishoda ngeGrammy nje eqinisweni nayo kube siyanakwa manje vele thina sivalele ekopini thina sicula umculo wesintu siyancikisela hayi lokho ngeke sikufihla abanye abantu abasihloniphi ukuthi esingakusho lo mculo unenkani hayi nabantu bakhona uyawugqiba uyawutshala uyamila kakhulu uyalwa hayi kahle kahle abanye bafisa ngabadwa yebo ukube nathi nje sinakiwe ngokubhala kwethu komculo namaGrammy ngabe siyawathola manje ke asinakiwe uyabona uzubone kubabhlungu ukuthi oluthi kwesisikhathi category yethu yomculo we-traditional iyafihlwa ayivezwa obala yebo yini into emele isintu uyabona uvezwa lezi zinto ezincike sasilungu noma kubelungu leyo umongo iyona efihlwayo efakwa phansi kwamatafula manje ungenzani kulo mhlaba ayikunzima vele ke sihlala emhlabeni onje okuyikho kuthiwa kusikho okungeyikho kuthiwa yikho sekwajika manje vice versa yebo awulanga thina siyiPerfect TV nje sibonga ithuba ukuthi ufike la uchazisela abantu ngomculo ukuthi awusayona lo mculo kunje usukaphi nangomlando wakho ngathi abanye abantu bazofunda okunye album bangayilindela nini mangaphosisi uyabona uOctober mayanga sekupheleni kodwa makube nokubambezeleka sekuyoba sekuqaleni kaNovember kodwa nje kulapho ukuphela kaOctober noma kusekuqaleni kaNovember hayi ngabe ngiyasisha isihloko ngoba sengiyasazi kodwa hayi awuthi ngiyeke ngoba ufunda ukujula nje angithi bengishaya idiamond angithi ubani obelicabanga ukuthi nje ubona kuxatshanwe ezweni nje hayi ukuthi kubangwani mawuthi awuyazi ingoma ungayithengi okwakho thina siyabhala kodwa abanye bayazi idiamond ubona kucabana kucabana zonke ayikho umkhakha ongaxatshwana kucabanizwe kucabana ngayo yonke indlela ngisho amasonto kucabana ngayo yonke ngisho ukubuswa kwamakhosi akukho la hayi ayikho into ebangwayo okay babulanga ngiyazi akubona bonke endimeni bakhona abasekhona kuleya nto ngeke ngasho ukuthi bawu3 bawu2 ubani kuwe mawuthi ukhona wazi ukuthi cha ephepheni bacula bonke ephepheni khona wazi ukuthi hayi injuli le yabona cha hayi phela ngabe nginomona mangathi wangiboni bakhona hayi bakhona uyabona nje insizwa le yakithi hayi ngoba beyasezululand hayi bafowethu kumele sibe neqiniso ngizobona cha uduma kahle hayi bafowethu hayi bafowethu hayi bafowethu ngepeni uyalwa umntaka nkosi ngathi sokudala ungathi uhlala komhlaba uyabona uyachitha inki umfana nkosi uyachitha bafowethu kanti ngayo umroza hayi uyachitha hayi wena uduma kahle kube umroza hayi bafowethu hayi ufika uthole umroza unane melody unama melody abhlungu ukuthi mina ngiyamlalela umuntu mayicula indlela yakhe mayicula ingoma
inobuhlungu ungazithola usujulile usukhala ama melody ngamtshela ngathi ungathi utheza njengenkuni ama melody abeka athi kulonyaka ngizothatha le melody kodwa mangawazi umculo futhi ungafuni ukufunda ngeke uyizwe yonke le nabafundi baningi bacula kahle igenge angixheki umuntu kodwa nje kuba ukulalela lapho nalapho baningi khona nalomfana nje usikweletu ayi uyazi ukuthi khona indaba ngiphinde ngishone lapho phongolo ngoba kufanele siyalalela uyambona ugatsheni khona indlela yakhe akafike ngayo nje indaba lento ngishoyo angithi umuntu ngifuna abone ukuthi ngikhuluma ngani angathi hayi lo baba lo ukhuluma nje hayi into angayazi hayi ngiyayazi ngiyalalela uyamuzwa ugatsheni une ukulakhe unendlela yakhe akaqhamuke ngayo ukuthi hayi musuyibambe mvedipini zofika nini ziyodipha nini ezakini kanti awuvukanga useliwe kanti uhuqa ubuthongo uyoyibamba emuva qhamuka ngapha eceleni uqhamuka usula thubani lo hayibo njengoba ngisho hayi ugatsheni ayuza kahle kakhulu hayi omunye umuntu mayebuza ukhuluma umention igama lomuntu uyacantu usho ngoba umthanda ulalela umculo indlela akeza ngayo uza ukuthi akuthandwana la khona into ekhona akuthandwana la usho into ekhona uyabona inhliziyo ngekuyikhohlisa yebo hayi ayikhohlisa ngoba begcuma mawusaperform bayakuthanda basebenzela amaqhawayo la ku Facebook kuphela mina futhi ke ngijwayele ukuba nawo nama CD ngithenge engilalela kuningi fana uyabona nje khona ingoma kule album ukhuzana agcine ngayo uyabona makuthi indaba zomjolo angathi azingaphelele emjolweni hayi kodwa ayibhaliwe ingoma ibhaliwe vele lekade isho uxoxa ngezinto ezenzayo vele umuntu ufika ujole nami mhlawumbe ngoba babulanga ushadile kodwa manje usefuna ukuvela kuyena ilapha ayishaya kakhulu la ayishaya kakhulu bese uya lapha ku kumfoka lokho ngani umfoka khuzwayo ufalabo ubaba wengane yokuqala uyalahlana usiboshwa sonke hayi futhi ngoma mayibhaliwe bese ulalela umfowabo uDlubheke kuleya ngoma ethi emidelela imizi lapha na uyezwa kune taste yeSATMA uyazi ukuthi le ndoda yenza lento engiyishoyo ifuna indlela manje yabona ukuthi kuvinjiwe la ngizodlula kanjani ngizohluka ngani uyayizwa le nto wasikhatha baqanga la ufuna indlela yokudlula kodwa uselapha wawasha ufuna ukuqala uDlubheka khona ushuna akafika ngawo noma uyakhuluma ukhuzana azoshanga kwisilingo wingqongo uyinakho ukuzikhathaza khona ayifunayo uyasho ukuthi insizwa buyizingele iyafuna yasho ukuthi iphisi Bobulanga asibonga isikhathi sakho noma sikujumile nje siziqhamela emsebenzini kodwa siyabonga siphefect siyabonga bafowethu kodwa lilonke ngifisa ukusho ukuthi endimeni lomaskandi mhlawumbe ngiqale ngithi uNkulunkulu usithandile angeke ushaya abafana ngenduku ungenayo ingqwele ukuba khona kukababa umqabula sheshe umfiliseni Magubane uSido Mnandi ngokusondezwa kubaluleke kakhulu kuthina ayikho into elungayo ingenayo umuntu omdala ophambili okwaziwa woMagubane thina sikwazi okunye kwakho ngoba sibancane okwaziwa iyashe lemhlophe umfoko amanye umfana mapholoba elehla lenyuka kanti abathi mazongudla ikwele laphuza lapha laziso kalivele ngamadlebe kalangavela ngekhando zozwe ngathi uyasha kanti dala uyishela awu batho bathi into emsileni lokukhahlela qhweshe uyezwa kunendlela yakho soka khona abakwaziyo thina singakwazi okwaziwa uphuze chemistry umfoko amajazana awu madoda umhlathu neweke awu bakithi hayi ngeke thina sikwazi sinobaba sinobhuti sinabane wethu siyalandela ngemuva nathi no Ali Mgube no Shwi nomuntu ekhala uyabona umthente ingane zoma sikhona siyale yonke into inobaba bakhona inomama bakhona
bese beza nathi abafowethu abanye emva kwethu asibambeni sonke. Ngiye ngithi okuhle okusehlelayo okwehlela umaskandi kusuke kuphakamisa umaskandi njengoba ushwini umuntu ekhala babeshayele yahithi kangafa konke lokho kwenyusa umaskandi. Njengoba kulezi insuku lapha kumbuso wamaciko ngibone umakoti omsha ohamba untencane. Ngijabulile ngamtshela ngambongela ngathi yabona le nsimbi ohamba ngayo siyabonga kumaskandi ngoba abanye abantu abasithathi serious bathi abanye asifundile kwasha kwacima uhlangana lapho nokufunda kwethu nefortune yafaka ubani umaskandi yaziwa lo kumuntu ofika nefortune udelicious somnandi wabodlubheka omthandeni obahuphe omthandeni inqaba benzile into yakho ngoba inhle kakhulu ngiyajabula kakhulu ngokuthi hayi zondi ilokho esikuthandayo asiyeni phambili bafowethu yonke into enhle yenzeka kumasifana nesiphoqayo ukuphazama koyedwa nje uvele ethi omunye umuntu awula abantu banje nakho asikujabuleli sesiswela indlela ukuthi besingakukhuza kanjani lokho kodwa nje iqiniso lithi konke okuhle okwenzeka endimeni kaMaskandi kuphakamisa uMaskandi asiyibambeni bafowethu vele yayingeke iphelele kithi khona abancane ufike bayikhuphule bayibambe iphakame. Shepherd akabonge kwi-Perfect TV ukuthi ningiphi ithuba bafowethu siyabonga nje nokuthi nisikhumbule emculweni wesintu. Kuyasijabulisa lokho nathi kuzwakala ukuthi sikhuluma sithini kube khona izinto enizitholayo ngathi kuyasijabulisa siyabonga nani sicela i-Perfect TV ikhule indlondlobale iye phambili mhlawumbe yona niyakwazi ukuthi sithathe izisiwezele phesheya kwelwandle ngoba abanye bayafuna ukusifaka phansi kwamatafula kodwa asivumi uyayiphika sinenkani ibanjiwe le nto kaMaskandi yomculo wesintu ukuthi nje uNkulunkulu abafowethu bonke emculweni wesintu mangasakhuluma ngoMaskandi sikhuluma ngomculo wesintu sikhuluma ngesicathamiya sikhuluma ngombhaqanga sikhuluma ngoMaskandi sikhuluma ngomqashiyo lonke uhlobo lomculo wesintu uNkulunkulu nje akasipha amandla asiphe umqondo nobuhlakani sibhale izinto ezakhayo sibhale izinto ezivuselela isizwe nezinto ezakha isizwe nezinto ezivuselela isiko lakithi siwayeka amanye amanangananga angeke asisize ngalutho ngithi nje hey Perfect TV siyabonga khula Perfect TV khula siyabonga kakhulu sabonga mbukeli sithi thina nje until next time uzohlala kule situlo futhi ufuna bengaphezulu kwezinga lalanga azi izoqhamuka sithi thina until next time away.